Jesu Kristu inkosi, bangcwele ngiyanibingelela kwelihle igama likaJesu umfeli wethu. Ngithi ngicela ukuthola ubufakazi uNkulunkulu akangenzele bona. Ubufakazi uthe ubaba wasekhaya usemsebenzini, usebenza eGoli. Uma ngabe esemsebenzini wahijackwa imoto, kwathathwa i-wallet yakhe, kwathathwa iselfoni, kwathathwa yonke into yakhe. Engikubonga kakhulu ukuthi abamphucanga umphefumulo wakhe. Ngibonga ukuba sekhaya lezwi i-protection kaNkulunkulu ngiyayibona, and kuningi uNkulunkulu engibona engisiza kona. Ngithi hey, uNkulunkulu asihlaleni bangcwele, asihlaleni uNkulunkulu usikhethile. uNkulunkulu uyazibonakalisa kuthina. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngimbonga angiphezi, nalana ekhaya kunokuthula. Kumnandi njena since ngangena ekhaya lezwi. uNkulunkulu ngiyabona uyalwa, uyanginqobela kuko konke. Bonke abamelene nami uNkulunkulu ngiyambona uyanginqobela kubona. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Hayi basingcwele, asihlaleni kuye. Uzesho ezwini lakhe ethi hlalani kimi, nami ngiyawuhlala kini. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi Baba. Namuhla inkosi inginikezile umbono. Inkosi ingikhombise izisebenzi ensimini. Sinikiwe ukuthi kumele sisebenze kanjani insimi. Umuntu nomuntu benendima yakhe. Kepha kuthe sesisebenzile ngase ngibona sitshale ngendlela engafani. Kunohlobo lwezisebenzi ezitshala ngendlela ezithanda ngayo, kungesiyi instruction esiyinikeziwe. Kuthe noma ngabe sengikhonjiswa enye futhi indima yomunye, naye futhi etshalile kodwa kungakhuli kahle, okungukuthi kushoda ngokuthi kuniselwe. Omunye kube miksile ensimini engatshalanga ngenhleleko. Omunye utshalile kepha imbewu abeyitshalile ubeyifake phansi ngendlela yakhe, akwangamila. uNkulunkulu emuhle usinikile ithuba lokuthi silungise lowo monakalo. Ukuthi ngibonile sekumele sikhiphe futhi la bekungatshalekanga kahle, kuqaliwe phansi kutshalwe kabusha. Ngiyacela ukuthi siqaphele sonke ukuthi sitshala kanjani ensimini kaNkulunkulu. Ithuba lisekhona lokulungisa. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba nomama, abazalwane bonke entabeni nendlu kaJehova kuyabonelelwa, nasekhaya lezwi. Ngiyabingelela ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngicela ukubonga ubaba uNkulunkulu ngezifundiso esizithola usuku nosuku lapha ekhaya lezwi. Ziyasikhulisa. Ngibonga isivumo uJesu Kristu uyinkosi esisebenzelayo, sisinqobele noma silele noma sihamba. uNkulunkulu usenzele izimanga ngaso. Ngibonge nomkhuleko wabaseRoma 10 verse 9.
ngibonge nemfundiswa ngeminikelo nokweshumi nokuvuma izono noma lingakafiki usuku lwami ukubhala nje kwangenzela imangaliso. uNkulunkulu wangisiza ngazibona sengiphila, ngabona sengikhululekile. Imibuzo eminingi engangilokhu nginayo kwasekukhuleni ngiyibona iphenduleka ngey'fundiso esizithola kubaba nomama usuku nosuku. Izifundiso zosuku nosuku zenza kimi incwadi ka-2 Timothy 3 verse 16 ngiyibone iyenzeka, iphila empilweni yami. Ngiyabonga kakhulu bazali bethu ngale khaya lezwi enasakhandela lona. Ngiyabonga-ke kakhulu, ikakhulu namhlanje inhliziyo yami igcwele ukumbonga uNkulunkulu ngendaba yase-Bible School. Ngineminyaka ngithanda ukurejista, ngimane ngihluleke ngibona kungenzeki. Kodwa kulo nyaka ubaba wakhuluma ngonyaka ophelile ngendaba ye-Holy Nation Bible College. Ngempela ngarejista kulo nyaka. Ngamcela ubaba uNkulunkulu wangisiza ukuthi sengizobhala njena, ngangena emkhosini ngicela ukuthi ngihambe kahle ngoba noma ngiyakhona ngihamba kanzinyana. Ngempela ngahamba kahle, ngacela futhi ubaba uNkulunkulu ukuthi ngibhale kahle, ngabhala kahle, ngaphumelela. Ngiphumelele kahle kakhulu bazalwane, ngiyambonga uNkulunkulu. Baba nomama, ngathi uNkulunkulu anganiqinisa, anigcwalise, aniphe njalo ukuthula ngaphakathi kwenhliziyo zenu, aniphe njalo isineke eninaso nothando elinalo ngathi, nisifundisa, nisiqondisa, nisiyala, nisiholela endleleni kaNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu ngabazali abasiphe bona. Sithi uNkulunkulu anigcwalise ngaso sonke isikhathi ukuze nikwazi ukusithululela. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngiyabingelela entabeni kaJehova, kuyabonelelwa. Ngiyambonga uNkulunkulu ekuseni, ngibingelela ikhaya lakaBaba Msibande, uMama Msibande, Baba Msibande, egameni likaJesu Kristu oyinkosi. Ekuseni Baba ngithi angidlulise lobu bufakazi. Ngike ngaba nokugula nje kakhulu empilweni yami, ngaze ngahamba emaklinikhi ngabe ngidlulisele esibhedlela. Uma bengidlulisele esibhedlela bengathi bathola ukuthi basola i-cancer. Hhayi, bangithreat-ke uqhubekele kwesinye isibhedlela. Uma ngiqhubekela kwesinye isibhedlela, hayi, esibhedlela banabo phinde benza awabo ama-test. Uma ngibuyela, hayi, bathi akuyona i-cancer. Ngikhuleka nje baba, ngingena nasemkhosini, ngiyambonga uNkulunkulu ngoba nalobo buhlungu futhi angibazi buphelelephi, sebuphelile, abusekho, sengizwa nje kancane, angazi uNkulunkulu ngingambonga ngithini. Bazalwane, singaphumi ekhaya lwezi ngoba sibiyelwe kuleli khaya. uNkulunkulu usibiyele, uNkulunkulu wasisiza, wasithumela indodana yakhe. Bazalwane, ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngiyambonga uNkulunkulu. Ngizizwa nginokuthula enhlizweni yami, nginokuthula nobumnandi, iy'nhlungu ziphelile. Ngiyamcela uNkulunkulu ame nami njalo, ame nobaba uNsibande, amgcine kuzo zonke izivinyo zakhe. Ithi uNkulunkulu amkhulise, amqinise. Siyabonga kakhulu, siyabonga. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngibingelele baba Nsibande, ngibingelele uMama Nsibande nasekhaya lezwi entabeni indlu kaJehova, kuyabonelela. Baba, ngicela ukukhuluma le nkulumo leyo engangizwa kuredo, kuKhwezi Radio. Hayi baba, ngeke, kwakushisa lapha baba, kwakushisa futhi angazi ongaphenduka ukuthi angeke aphenduka kanjani. Kuthi asihlukane nokuhamba izinyanga. Kwakushisa baba. Ngiyabonga mina ukuthi ngizwe into efana nalena, ngoba lezi zinto ziyenzeka baba emhlabeni, ziyenzeka emhlabeni wonke. Hayi baba, ngavele nje kwehle izinyembezi, ngakhala. Isihloko enasinisisho sasinzima. Usesha wena, useshe ngaphakathi. Ungenzile lutho kodwa useshe.
Baba, ngiyabonga ngemfundiso zenu, niyasifundisa. Simbonge nomama uMthethwa lowo naye. Siyabonga, akekho ofana naye, akekho ofaniswa noJesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu eyinkosi. Akaze abe khona omunye umuntu, asikaze simhlanganise nalutho uNkulunkulu. Yonke into siyayilinda, silinde sethi uNkulunkulu uyosinika noma inini, kodwa bese sibe patient, sime baba, sime ngoba izwi liyasho lithi asilinde. Siyabonga baba, ngiyabonga inkulumo engayizwa ekhwezini. Ngibonga nomama uMthethwa lo wonanane naye. Ngiyabonga kakhulu baba, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela. Babe namake ngiyabingelela. Ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngithi Jesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu ngale group. Siyambonga uNkulunkulu lokwasendela kona sivikela ngako. Nakuthiwa ekhaya lezwi sivikelekile. Uyabona ngalesihlanu ngandlela bekubhizi ngayo. Ngangena kulesinye isitolo. Bangicela ukuthi ngothenga something. Nangithenga ekhathi ngibhadala kwakhala ifoni. Ngane ngibambele pace, ngabeka le pace phansi, nga-attenda lapha le foni, ngathatha le tiliphu, ngathatha lona ngikuthengile, ngashiya le pace, ngaphuma, ngafika emnyango ngaphathisa tiliphu. Sengifuna kufaka likhadi e-pacini. I-pace Friday, kune-Black Friday kugcwele ititolo. Mara uNkulunkulu wayifihla i-pace yami. Ngathi ngabuyela emuva. Ngayitholile lapha la ithilini la inganani abayiboni. Nalo kashaya ngifika ngisimakoti wami shem angashiya iphesi yami la. Uthi ngiyabuka mina ngithi unayo. Ngathi Jesu Kristu inkosi. Ngiyabonga, yabona ikhaya lezwi liyasivikela nemindeni yethu. Ngale ndlela kuphileka ngayo lamalanga kungenelwana emakhaya. Ngiyakholwa njengoba asho baba athi mthandaza lo mthandazo. Bantu bangenelela ngalana ngala wena bangafikeli. Naloko kukholwa ngiyambonga uNkulunkulu ngekuthi ngingene ekhaya lezwi. Ukhulise kukholwa kwami, wakufaka kulenye indlela, wakufaka kulelinye ileveli. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Lethi ngiyathandaza. Yabona nalendzaba ema-emoji sathane uyangenelela nebazalwane le bangasakhoni kubuyela ekhaya lezwi ukuthi ngobe batholakala sebafake ima-emoji baphuma sebasaba. Sekufuna mina ngisebenzele kubanika leti nkonzo. Esinye isikhathi ngiyakhohlwa ngibe ngaba hawu namhla akwangisendeli. Ngithi Nkosi yami ngcono ngubuyisele baba, uyavuma ukuthi ubuyela. Athi ngiyasaba kulimata babe ngimvise ebuhlungu ngale ndzaba yema-emoji ngoba le foni yami vele ithuka seyipresekile. Nanyalo ngiyabona mara kunebazali bathi uthi vele labo abawasebenzisi ma-emoji mara la ekhaya lezwi bathuka sekangenile. Ubona ukuthi sathana uyalwa nale group. Ufuna vele abantu bagcine labanye baphuma, labanye bangasakhoni kubuyeleka ngoba ma-emoji asolangena. Thothi akathi uyacima athi yena ucimile kana akakacimi solakhona. Bababone ngathi sebalwa kanjani. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu asilwele shem. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Bingelela bamzibande, umamzibande. Sabe na Jehova kuyabonelela nasekhaya lezwi. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngizobonga uNkulunkulu phamisa nje amandla kaNkulunkulu. Ngimusa ngenzele wona kuthe nje ngeviki liphelile. Ngifaka udadewethu ekhaya lezwi ethi ntamacela ngifake. Amfaka. Wajabula wabonga naye sebona nomesithi sengena kabamzibande nkosami Mkhuleko. Wajabula kakhulu. Kuthe kusenjalo ngasho ngishilanga. Ngafonela kwathiwa ncane nanku umsebenzi izoqala emsebenzini kule viki. Ngibonga uNkulunkulu kakhulu, ngiyambonga ngamdumisa ngathi Nkosi ngiyabonga. Khona njengamanje ngikhona nje emsebenzini ngiseGoli. Ngibonga nje uNkulunkulu waze ungithwala ngisonda besemnambithi ngaze ngofika eGoli. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Baba ngiyabingelela kubaba umpostoli nomama umpostoli.
egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. Bingelela entabeni indlu kaJehova kuyabonakala nasekhaya lizwi. Ngicela udlulise ubufakazi enginabo. uNkulunkulu la emalangeni uye wandimbulela isono endasenza ngina-16 years ukuthi mina ndaxabanisa. Empeleni ndandingaqondile, ndandingazi lutho, kodwa uNkulunkulu uyanibonisa ukuthi isono vele siqala kuphi emntwini. Ubaba wami wayenguthisha omkhulu esikolweni. Ngalo nyaka ngangifunda sasisese-junior secondary. Uphuma utishala uMagodla kwenye i-staff room ukhuluma nomunye uMr Nsamkhumbulo yangimisibala. Abuze ukuthi u-standard 7 wenzani. Kwakusondela isikhathi sobhala kwama-exams. Athi uyamazi phela uma ehambile, ubaba wayehambile-ke bashiye nomsebenzi ukuthi bashiyeke besebenza eklasini. Uyamazi uma ehambile uthi iklasi ulenze lakhe washayela elihlanu umsebenzi. Ma ethi uthishala uMagodla ngapho uyaza ngasetangweni lamazi wandithola nime khona wandidlalisa ngeva ukuthi ndiyacasuka. Ma ndifika ekhaya ndafika ubaba ndiyamtshela. The following day ubaba ma efika wathi isikhathi sokungena kwesikolo singekafiki wabe sehlabelela emalalini eshaya insimbi. Wathi ngithanda undihleba phambi kwabantwana bami mani. Zandinake nale ukuthi baba usakhuluma ngalani bendikhuluma izolo, yazi ingqondo nje yobuntwana. uNkulunkulu uyanikhumbuza ukuthi sathi masibuye ezikolweni, izikolo zazivalwa uJuni, uthishala uMagodla azange abuye esikolweni. So uNkulunkulu uyanikhumbuza ukuthi isizathu sami ukuthi ubaba uthishala uMagodla angabuye esikolweni ngoba mina ndamxabanisa nomphathi wakhe. uNkulunkulu uphindile la ezinsukwini wangikhumbuza ukuthi Jesu, Jesu Kristu inkosi, ukuthi mina ndangcolisa itempile lakhe ndisemncane ngoba ngangisidla imifinya. Ndiyamcela uNkulunkulu angixolele kuzo zonke lezi zono azimbulayo. Ngiyazi ukuthi sisazawafika isikhathi sami sokuthi ngivume izono, kodwa ngivele ngibe nokuqhaqhazela nokusaba okukhulu ukuthi kanti uNkulunkulu usazi ngokujule kangaka nesesingasakwazi thina ukuthi uma uyingane udla imifinya ungaboni into irongo. Nabazali bathi nathi sasuka lapho saziqala lapho nathi sasidla imifinya, kodwa uNkulunkulu manje uyafuna ukuthi ndisiphenduke lesi sono. Ndiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngawe baba Msibande. uNkulunkulu asigcinele wena, akubiyele ngamalanga bomlilo ukuze sifunde size siyofika ekhaya. uJesu Kristu uyinkosi.